Ngizovuma isono. Ngathi sono sini na? Wathi lapha enhliziyweni yami kugcwele inhlamba. Uma ngibuka njalo kuhlanga kwethunga. WayengumNazaretha. Ngaleso sikhathi wayeyintombazane engenahlathi. Wehluke njengayo yonke into ekhona emhlabeni. Ngathi mina kulungile phela uma uthanda ungakhwela phezu kwendlu lapho. Wethuka abantu bonke bezwe lokho othanda ukusho. Ukuqale nini na wasemnesikhathi kodwa-ke ngilokhu ngithi kuzawuncipha manje kuyakhula. Wahlala hlala waganga lowo ntombazane kodwa kazange athole mntwana semdala manje. Akuzange kungihluphe lokho kwangijabulisa. Ngathokoza ngoba ngiyazi ukuthi ukwethuka kuyamenza umuntu akhumbule uNkulunkulu. Kuyamenza umuntu acabange ukuthi akalungi. Kuyamenza umuntu acabange ukuthi uyahamba emhlabeni. Manje ngihambe novalo njalo uma ngibona nibuthene nibaningi kangaka. Ngingazi ukuthi inhliziyo yokuhlubuka ingakanani kini. Angize ngazi ukuthi iyoba singaka nje. Inhliziyo yokuhlubuka yona ingakanani phakathi kwethu. Abanye ngiyabazi sebehlubukile. Ngingakutshela lona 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 lo sehlubukile nabafazi ngiyabazi namadoda ngiyawazi namantombazana ngiyawazi. Kodwa abanye abantu angibazi. Kakhulu abancane abantu angize ngazi ukuthi lokhu kufa kokuhlubuka kungakanani kubo. Abanye ngibazi kahle ukuthi oh, lo uhlubukile, lo uhlubukile. Noma ngihleli njalo uhlubukile. Noma ekhona njalo endlini zasephakama uhlubukile. Kuba ngcono-ke amaNazaretha uma abantu benjengani nje babe yingcosana abahlubuki babe baningi abantu abaqotho. Umhlubuki ubonakala ngani? Okusobala kunako konke ubonakala ngokusola noma yini enza lapho siphakamile ndawo lutho lo noma kuyasontwa athi akulutho lo noma kuyathathelwa athi akulutho lo noma kuyathandazwa athi akulutho noma kuyasinwa kungalutho noma kusesizweni kungasho lutho kuye. Khona abantu abade bakholwa baze bangangena esizweni uma besho bangamakholwa nabo kodwa bangena esizweni. Kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuhlubuka. Labo bantu abanjalo bahlubukile ngoba bayazedelela izinto kushembathi umuntu ongumnazaretha bozenza. Abanye abanawo amathikithi ebandla, ngabahlubuki bonke labo. Abanye abanayo imvunulo ephelele, ngabahlubuki bonke labo. Amadoda kwakhiwa imvunulo yabo ibobathathu, khona isikoti esibomvana, khona isikoti esimnyama, khona imvunulo embi. Abaningi abaphelele kulokhu, sebadala kade bafike esikolweni, ngabahlubuki bonke labo. Noma ungumfundisi uma ungenayo imvunulo ephelele esihlubukile, noma ungumshumayeli uma ungenayo imvunulo ephelele esihlubukile. Uma ungahlubukile uthini? Ngoba uyihlo kaAdamu usengakamboni, uyabuya eze kuwe athi mntanami unemivunulo yasekuphakameni, lapho ekuphakameni akangeni ungenamvunulo. Nesalukazi siwugogo wakho sibuye size kuwe uthi mntana mntanami ngahamba ngenayo imvunulo yasekuphakameni ngishonele. Uma ungahlukile-ke uthini ngalabo bantu abanjalo? Angazi noma niyayibona yini indaba kaSawulu. Enhliziyweni yakhe yokuzisola nokuvuma ukuthi ngonile akazange avume. Akavumanga, akashongo ukuthi baba ngonile ngixolele. Ngicelele uNkulunkulu wakho kuba ngithethelele. Akazange avume lokho. Lokhu ukukhuluma ukhiye, ukhiye ukuvula izulu. Lokhu engikhulumayo kuwukhiye wokuvula izulu. Bengikhuluma ngako nangesabatha elidlule. Ngikhuluma ngomfana owahlubuka kuyise nakunina nakofowabo. Lo mfana ngithi wathi noma esezenze zonke izono kodwa wangakhohlwa nguyise. Uthando lwayise balokhu lukhona enhliziyweni yakhe, angazi ukuthi wahlala kanjani. Noma esehlupheka kakhulu esechitheka into yakhe, akashongo ukuthi ubaba mubi. Ubaba uyahlupha. Ubaba wangipha kancane izinkomo, ubaba wangipha kancane imali, ubaba wangipha kancane imbuzi, ubaba wayengangivimbeli ngane bangingahambi. Cha, akashongo njalo. Wathi uma ngisexakekile kakhulu wathi hhayi ukhona ubaba. Lokhu la manikini konke ngiwathwele namasaka lawa ngiwembathayo nokudla kwezingulube lokhu engikudlayo kufanele uba ngikudle. Ukhona ubaba. Ukhona ubaba. Ngizawusuka ngiye kuye. Ngizawusuka ngiye kuye. Sengikhathele ngabantu bengikhohlisa. Laba ngehlukaniswa nobaba, abantu bengikhulile ngesuka nginaleli khefu, angibaboni. Nabo bonke abebedla ukudla kwami angibaboni. Sebengivalele ezindlini zabo, sengibathe ngiyangqongqoza, abasafuni ukungivulela. Akaze eduka lo mfana. Omunye umfana wayakuqala sengigqekeze. Ngoba laba uzothi bakhona ngifunda ukwepha. Abeke isono phezu kwesinye. Leso sono sokugqekeza umuntu uyabulala abantu. Abesevelelwa ezinye izono. Akakwenzanga yena. Kwathi uma engasela lutho wahamba wayosebenza welusa iy'ngulube. Kodwa nakhona ey'ngulubeni lapho bamphatha kabi. Kusho ukuthi inhliziyo kayise yayikhala, uyise wayelokhu ethandaza ethi kazi umntanami wenze njani. Bamphatha kabi, wayesephatheke kabi. Akaze aqhubeka nokumbi. Abanye abantu uthi uma esibheke ephatheke kabi aqhubeke nesono. Ande nokubi angazi ukuthi ngoba ngiyahlupheka angiye kuNkulunkulu. Angazi ukuthi ngoba ngiyahlupheka angimile kubaba. Cha, aqhubeke nokuba ephambili. Aqhubeke nesona ephambili. Lo mfana uthi ngizawufika ngiye kubaba. Into yokuqala engingayisho ngizavele ukuthi baba ngonile kuwe. Ngonile nakuNkulunkulu. Baningi abantu maNazaretha njengoba ngiqale ngisho kini. Abanye bathi uma bethandaza athi Nkosi ngithethelele izono zami. Ungubani wena? Ungubani wena othi Nkosi ngithethelele izono zami? uNkulunkulu ubona ngathi awusho umthandazo wakhe. Njengoba ufana nami nje, uNkulunkulu awuzwa kanjani umthandazo wakhe? Nolimi lwakho lubi, inhliziyo yakho yimbi, imicabango yakho mibi, nezenzo zakho zimbi, zifana nezami. Umuntu ohlakaniphileyo uyathi bayethandaza athi baba ngonile nina bakwethu ngonile angazi kodwa phela ngoba abanye abantu bacabanga ukuthi oyise sebafa abanye bathi oyise yingwi abanye ziphosi thina asikholwa yiloko lapha ekuphakameni. Kodwa obaba bakhona, nomama bakhona, nogogo bakhona. Nokuthi sibhekwa yibo. Nokuthi yibo kufanele uba. Kuzwakala kuthiwa nguyinja, kuthiwa mgogo wakho, kuthiwa umama wakho, nokuthi uma uyihlo ewubhalele umthandazo wakho ungeke uye kuNkulunkulu, noma umama wakho uma ekuvimbele ethi, "Inkosi, lo mthandazo walo mntwana wami ungawemukeli," ungeke ungene.